kunezinto okufanele ihlale iphila la engqondweni yakho ngoba uma zingeke iphile you will die before time. Yini lokumele iphile mampostoli? uNkulunkulu unamandla. 24 hours akuphile la ikhanda lakho. Awuhambi wedwa uhamba, hayi uhamba noNkulunkulu, uhamba noNkulunkulu onamandla. Uma namandla ke uNkulunkulu omkhonza, kusho ukuthi uzayivula indlela. Kusho ukuthi uzawuletha umsebenzi. Kusho ukuthi uzayiletha imali. Kusho ukuthi ikhaya uzolakha. Kusho ukuthi labantwana bazophumelela. Kusho ukuthi ukufa kuzohamba. Kusho ukuthi ukuphila kuzoba njani? Kuzoba khona. Ngoba uNkulunkulu unjani bazalwane? Unamandla. Akanamandla esontweni kuphela. Unamandla noma sewedwa ekhaya. Unamandla noma semsebenzini. Unamandla noma usuhleli nabomakhelwane abangakufuni. Unamandla noma usuhleli nomndeni ongakuzwisisi. Unamandla noma abantu sebelo. Unamandla ngaso sonke isikhathi. That's why athi ungesabi ngokuba ngiyokuba nawe nayikuphi la uya khona. Bese abantu bacabanga ukuthi nayithi uNkulunkulu la uya khona usho ukuthi nangihamba ngisontweni nangapha. Usho ukuthi uNkulunkulu na uhlele esitting room yakho. Usukume esofeni lakho, uye ekamereni lakho, unawe. Na ulalo ucimeza amehlo unawo. Lesikhathi ungaboni usemaphusheni unawo. Ngesikhathi ulwizimpi ulele unawo. Ngalesikhathi uvuke ekseni unawo. Ngalesikhathi wenzela abantwana bakho ukudla unawo. Alikho isecond la uNkulunkulu asuka khona kubani kuwe. But thina sinasikhathi sokusuka kuNkulunkulu. I Jehovah your God will be with you wherever you go. Nesikhathi uhlamba uNkulunkulu usuke khona anjani anawo. So ibambe indaba yokuthi angeke ngihluleke ngoba nginoNkulunkulu ongangiyeki, nginoNkulunkulu ongangideli, nginoNkulunkulu onjani onawo. uNkulunkulu ngithe bamba ukuthi number 1 unani unamandla. Number 2 bamba ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa. Uphilisa enyameni, aphilisa enhlizweni, aphilisa emphefumulweni. uNkulunkulu unjani bazalwane? Uyaphilisa. So if uNkulunkulu aphilisa, akakuphilise ngoba abanye bethu abaguli igulo zokuphathwa amakhala, mari balimele enhlizweni yabo, balimele emoyeni yabo. Imoya yabo kumele iphile ukuze nabo bakwazi ukwenza njani? Ukuphila. So ubani ophilisayo? uNkulunkulu. uNkulunkulu unjani? Uyaphilisa. Uma ephilisa nawe uzokwenza njani? Uzokuphilisa. Akuphile la. Athi nomubaba uMaswanganye ukubeka isandla, ipain wayizwa ukuthi ayisukanga, isasekhona. But ithini lento? Ithi uNkulunkulu unjani? Uyaphilisa. Ngikhona bazalwane. Lastly, uNkulunkulu ngeke akuyekele. Ngeke uNkulunkulu avume ngawe izitheni zakho. uNkulunkulu ngeke akuyekele kule nhlupheko kuyona. uNkulunkulu ngeke akuyekele kulokugula okukhona. uNkulunkulu ngeke akuyekele kulobunzima obhekene nabo. uNkulunkulu ngeke bangakuyekela abantu. But uNkulunkulu yena ngeke yenze njani? Akuyekele. Ngoba uNkulunkulu othembekileyo. Abese athi egcineni sengiqedile. Bese athi when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard against our enemy. Hallelujah. So ngamanye amazwi bazalwane, uma ngabe baba uMaswanganye bakuyele inyangeni ukuthi ziyokuthakatha, bafika bathi uMaswanganye asamfuni, sifuna afe. Uyangizwa? Istandard sabo sisekuthenini Maswanganye akenze njani? Sensaba ukuthi uzofa ngeke afe baba uMaswanganye. Okay, asikeni baba uMaswanganye ngoba niyasaba. Uthi ke zithi inyanga uma uMdlovu kumele enze njani? Afe. Nikhona bazalwane. Istandard sabo basibeke ezingeni lani lokufa. Hey. Mina Nkosi yami vele kwakufanele ngibe uthisha. Asithi izinga lokufa lifika la epulpit. Liyafika ukuthi uma uMdlovu kufanele enze njani? Afe. Baze basho bathi naye fika nje abambelela kule pulpit. Kunjani? Kuphelile ngayi. Khipha la uma drinks mama Maswanganye. Khipha. Abese yafika uNkulunkulu alalele umthandazo wesitha sakhe.
abese phakamisa izinga. Izinga lokufa libekwe la. Sengiyathandaza, ngizothandazela wena. Izinga lokufa libekwe la. Base bathi siyafunga siyovala nangenkanakala. Siyophosa emahlathini, siyophosa emfuleni. Vele na kanjani wenze njani uyafa. Afike uNkulunkulu aphakamisa izinga. Phezu kwezinga lokufa. Bese beyamangala uyavuka kusasa uyavela. Bathi kanti uvela kanjani? Kanti izinga lokufa selingaphansi kwezinga lokuphila onikezwe khona. Bathi la sesiqedile ngeke aphinda sebenze. Kanti uNkulunkulu uzophakamisa istandard. Izinga lokusebenza lokungasebenzi bese ligqitshwa yizinga lokusebenza. Angazi ukuthi ungizwile. When the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord raises the standard against our enemy. So we are not going to be afraid. Asizosaba. Ngicela uyibambe lento engikhombe yona namhlanje. Ukuthi ukugula nakufika, impilo isifika igibele phezulu kokugula. Ibe ngaphezulu. Yebo amapheni uyawezwa, but sihamba nestandard esiphakanyisiweyo. Yebo ubuhlungu uyabuzwa, but uhamba nestandard esiphakanyisiweyo. Yebo ubunzima uyabuzwa, but phakathi kwalobunzima kune standard esinjani bazalwane esiphakanyisiweyo. Bese lithi iBhayibheli lami ngokuba igama lika Jesu liphakanyisiwe kunamagama onke akhona emhlabeni. So ngamanye amazwi uma lo athi ngiyafa, Jesu ufike kuvele lakhe igama eliphakanyisiwe ngaphezulu kwamagama onke, lifike libulala ukufa, likunyathele, likhahlele noma kukhona emzimbeni wami kuyoze kuze kuphume, ngoba istandard izinga liphakanyisiwe ngaphezulu kwezinga lesitha. You shall not die. You shall not be defeated. You will rise above all situation. You will conquer all situation. Ngoba uNkulunkulu khona uyaphila. Dile baba, anginiyalanga yini ukuthi ningesabe. Qinani nemisibindi. You will be challenged usemhlabeni. La emhlabeni kuya challengewana. Impilo ama challengeani yophela le ekhaya ezulwini. La emhlabeni kuya challengewana. Uchallengelwa nje ukuthi bakubona uphethe iplastic noma isikhwama saseWoolworths. Bafuna ukwazi ukuthi sinani phakathi. Uchallengelwa nje ukuthi hey simbonile siyamazi ukuthi akasebenzi. Why angeza azocela kithi ngoba siyamazi ukuthi akasebenzi. And ubecela kithi why sewuthulile manje akasezi ukuzocela kithi. Challengelwa lokho. Challengelwa nje ukuthi siyamangala ngoba lo muntu siyamazi ukuthi isimo sakhe simanga kahle. Uyithatha phi imali yamasofa? Uyithatha phi imali yefridge? Uchallengelwa lokho. Uthole kanjani umsebenzi? Uchallengelwa ukuthi why labantu soloko bahleli iminyaka neminyaka emthadweni. Ngoba bona bakhulumile bathi kuzokwenza njani? Kuzophela. Mari soloko kunjani? Akupheli. Ngeke kuphele ngoba izinga liyaphakanyiswa usuku nosuku. Nikhona bazalwane?